Sangibuyile. Njengesethembiso indoda ehlala ezwini layo, indoda enganankinga. Indoda egcina isethembiso. Indoda egcina isethembiso. The man of God. Indoda egcina izwi layo. Into ngizoyenza. Ngisuke ngathenga amehlo akho. Ngisuke ngusho lokho kusuka enhlizweni yami. Ngisuke ngusho lokho kusuka ngaphakathi. Sicela ukubona abawatholile ama-airtime. Sicela ba screenshotele. Can they do that for us? Hleli nokhethle lezima uqala ukungena i-Facebook page. Nyanga yodumo mzo. Indoda esuka phansi eThekwini. Indoda ehlala phansi eThekwini esuka phansi eintabeni zaseThekwini. Kwelika banana. Indumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba. Bethembethe mfazo nempandla sicela ukubona ubuso obuhappy. Noma ungatholanga liyeze la kwithuba. Ngelinye ilanga mawuthandaza kubaba uNkulunkulu uyocele bese uqeda uyalinda. Umuntu ongafuneki, umuntu othi mayingatholanga qede bese ekhuluma izinto ezingekho. Ngamnyathelo omunye umuntu lethe iBhayibheli qaphela ulimi lakho liyisitho esincane kodwa ikhepha liyabhubhisa. Gcina unyawo lwakho endlini kaJehova. Uma ungatholanga usho Nkosi yami uthi ngelinye ilanga mkhulu ngiyothola. Sibabongise nabatholile. Awusebetholile baqeda babaleka. Bathi sebelizwilizwi qeda basebeyahlabeka. Bekungafana nokuthi siyadlala uma besingayikhuluma ingxoxo yethu siqede singalikhuluma izwi lenkosi. Fanele silifake izwi lenkosi silifafaze. Ngoba lithi iBhayibheli aphela ngeinsuku zokugcina intokazi ziyohamba zilifuna kepha iminyango yobe isivaliwe. Awusuka madoda sicela ukubabona abantu bephithizela. Silicela ukubona ubuso obusmayilayo. Awusicela ukubona nalabo abajulukile bathi sengigijime kangaka kodwa ngitholi lutho. Sicela ukubabona abantu abathi impela mina ngitholile. Madoda velani madoda. Akavela umama kalesine. Athi khetheleza umthandazo wami uzwakele ezulwini. Sengitholile le airtime. Sicela ukubona abatholile. Sicela ukubabona abatholile. Awukobe uyakulunga ngelinye ilanga. Awusuka madoda unebhadi udinga ukugezwa. Udinga mina ngigeze. Ama-airtime angaka pho. Wangathola. Khona okurongo. Phela nikhumbule bengeke ngibhale. Usuka madoda. Sicela ukubona ama-screenshots. Ungagcini ngokusitshela ngomlomo kodwa sitshele sikhombise ukuthi wena utholeni. Ngokukhulu ukuphuthuma sizothula izwi la namhlanje ntambama. Izwi lethu sizolifundela laphana udokotela umnyama, uDr Mnyama ozosinika izwi laphana. Sizoqala uIsaiah 26 uvesi 19. Ngithe mina thathana amaBhayibheli. Isaiah 26 verse 19 to 21. Isaiah 26 verse 19 to 21. Lapho esizobona ukuthi uNkulunkulu ukhuluma uthini. Yakhuluma uNkulunkulu nomuntu omusha. Usuka madoda. Sizocela asifundele udokotela anyusizwi ukuze nomuntu oseCape Town ezwe. Sibingelele kephina kephi sivula kuIsaiah entambama 26 sizoqala kuverse 19. Amagama amnyama isihloko sifundeka kanje. Isihlabelelo sokusindiswa nokwahlulelwa. Siyothatha uverse 19. Kepha abafileyo bakho bayakubuye baphile. Izidumbu zabo zivuke. Phaphamani nijabule nina enihlala othulini. Ngokuba amazolo akho angamazolo okukhanya.
nomhlaba uyakubakhipha abafileyo. Uverse 20 ufundeka kanje. Wozani bantu bami ningene emakamerweni enu. Nizivalele iminyango. Nicashe ngokuphazima kweso kuze kudlule ulaka. Verse 21. Ngokuba bhekani uJehova uyaphuma endaweni yakhe ukuba ahambele ububi babakhileyo emhlabeni. Umhlaba uyakubonakalisa igazi lawo. Ungaba usasibekela ababuleweyo babo. Awuphinde bafindele lapha 20 bhuti. Uverse 20 ufundeka kanje. Wozani bantu bami ningene emakamerweni enu nizivalele iminyango nicashe ngokuphazima kweso kuze kudlule ulaka. Besifunda laphana ku-Isaiah 26 iverse elika 19 lapho likhuluma ngolaka olehliswe ubaba uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngeke ngakhuluma ngisemsakazweni ngihleli no MC Polobas. Izwi lomzansi lapho engitholakala khona njalo ngomsombuluko ngo7:30 ebusuku nango 12:30 kuya ku3 ekseni. Ngathi mina uNkulunkulu makakhuluma nami uthe lo moya umoya wesikhashana. Lo moya bewudinga umuntu omile. Lo moya bewungadingi umuntu otatazelayo. Lo moya umoya odlulayo. Ngiyalizwa lapha iBhayibheli kuIsaiah lithi ngenani endlini. Abanye makuthiwa ngenani endlini bahamba ngaphandle. Bathi singeniselwane endlini. Nkosi yamakhosi, Nkosi yabezizwe. Iyafundeka lapha ku number 20 lapho ithi wozani bantu bami. Wozani bantu bami. Ningene emakamerweni enu. Nane emakamerweni enu. Nizivalele iminyango. Nizivalele iminyango. Nicashe ngokuphazima kweso. Ashe ngokuphazima kweso. Kuze kudlule ulaka. Awuluze ludlule ulaka. Ngiyacela ubaba uRamaphosa esekhulumile umongameli wethu ohloniphekayo. Ngelinye ilanga ubaba uNkulunkulu mayifuna ukukhuluma imessage yakhe uyathumela phambili. Uma efuna ukwehlisa isibusiso sakhe ukhona mthumayo phambili. Uma esemthumile qede bese yakwenza lokho. Uthi ngenani endlini nicashe wena nomndeni wakho. Ngicela ukukutshela mntana sekhaya, ngicela ukukutshela mama, ngicela ukukutshela baba, ungezwa bekukhohlisa. Uma kuthiwa ngena endlini ungabi saphuma ngoba ukhona umlilo, ikhona into ezoshisa, sikhona isizwe siyokubhujiswa. Awusuka madoda. Ngena endlini khona ulako olukhulu olukhona la ngaphandle. Obekudingeka kuwena bekudingeka ukuthi ucashe endlini. Bekudingeka ukuthi ucashe wena nengane zakho. Fana nesikhukhukazi oluthi mase liqhamukile ukhozi qede bese luyafukamela amatswele. Luyafukamele. Bekudingeka ubaba ngalesikhathi. Ubaba responsible. Ubaba wazi umndeni wakhe. Bekudingeka umama wazi umndeni wakhe. Bekudingeka ubaba ongahambi ayodla imali nezintombi ngaphandle. Bekudingeka ubaba ekhaya. Uma ubaba kudingeka kukhona umuntu abathi ubabayi ebese kuba nomuntu owubaba. Ubaba umuntu owazi umndeni wakhe, umuntu ohlonipha umakoti wakhe. Ubaba umuntu owazi ukuthobeka, umuntu othobekayo noma sekuvuka inkinga endlini alazi iphutha lakhe axolise. Ubaba okufuneka ubaba oqotho okwazi ukuprotect umakoti wakhe. Ubaba oneqotho, ubaba othi mayiholile angakhunjuzwa ukuthi sekufanele uthenge igross. Sithi ngomama bakalesine. Sithi ngomama bakalesine. Sithi ngomama bakamanyano, omama bakamanyano. Sithi ngomama abaguqa phansi ngomthandazo. Athi ubaba noma esejikile, umama aguqe phansi ngomthandazo. Athi inkosi yami, lokho ngilinga ngakho akuphezulu kwamandla ami. Ngelinye ilanga uyongikhulula. Athi inkosi yami lo mshado ngibeke kuwo, uwena owazi ukuthi unjani. Sithi ngomama abakholele ekuthandazeni. Zithi ingane noma seyijikile. Athi umama ngoba wena wangipha lezi ingane. Lenkantolo ohlala ungenza ngigqinqe. Nkosi yamakhosi. Akukhuphekele ekamereni eliphezulu. Sidinga abantu abazokhuphekela ekamereni njengamanje. Besidinga abantu abazothi ayifashwe madoda ulaka likaJehova selifikile. Sidinga omama abazothi inkosi sikwenile ukona kwethu. Kodwa siyakufuna ukusinda. Ububi bethu busithile Nkosi yami ubuso bakho. Awusidinga omama. Madoda siyacela omama balazi izwi lenkosi. Omama bayohlala eqinisweni. Asibafuni omama bahlebayo.
asibafuna omama baxabanisayo sithi ngomama bangempela Ntomba ihlale ngomntombi siswami ngikhuleka nawe manje siswami ngikhuluma nawe manje ngikhuluma nosisi oselahlekele ithemba ukuthi umshado ngeke nguthole ngikhuluma nosisi onezingane ezimbili baye bathi mabekhuluma basezweni bathi yokuqala uphutha liyenzeka eyesibili unhloso hayi siswami ngikhuluma nawe ukuphila ngukhehlelezi ngithi mina kusengenzeka njengamanje awungifundele esibili bhuti wami laphana engicela ukuthi ungibambele kusambulo abane iBhayibheli njengamanje asigijimeni siye kusambulo Sambulo wesithathu njengamanje asivuleni amaBhayibheli wethu siya kusambulo wesithathu ungabisabheki airtime siswami ungabisabheki airtime bhuti wami ngoba bekungenzeka iairtime ungayitholi ebese uyakhubeka usuke ezwini lenkosi njengamanje asimfuna umuntu odidekayo iairtime besenzela ukuthi ungene enkonzweni uhlale abantu basezweni bakaSathani bathe mabeyithola le airtime njengamanje baqamba amanga ngayo njengamanje bangcolisa igama bangcolisa lenkonzo akafuneki umuntu onjalo umuntu ofuneka umuntu othi mase ngitholele airtime athenga amadatha athi ngiyangena kule nkonzo ngifuna ukuzwa izwi lokuphila njengamanje sizothola incwadi yethu kwisambulo sesithathu iverse laphana elokuqala 1 no 2 Sambulo 3 verse 1 and 2 uzosifundela udokotela umnyama Sambulo sesithathu amagama amnyama afundeka kanje Lokhu uJohane ezokulobela ingelosi yebandla laseSardesi nasePhiladelphia nalese Laodikeya uverse 1 ufundeka kanje Nakuyo ingelosi yebandla laseSardesi loba ukuthi nakhu akushoyo anomoya abayisikhombisa bakaNkuluNkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile Awu izwani awuphindele lo verse Nakuyo ingelosi yebandla laseSardesi loba ukuthi nakhu akushoyo anomoya abayisikhombisa bakaNkuluNkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile uverse 2 ufundeka kanje ake sime lapho ngiyayazi imisebenzi yakho uyitshela ukuthi uyaphila kanti ufile awusuka madoda ngiyayazi imisebenzi uyitshela ukuthi wena you still alive kanti you are a dead body khona abadidekayo makhulunywa leli verse yazi leli verse lisho kumuntu osexabanisa imizi lisho iverse umuntu osethatha indoda yomuntu wawubhidliza umshado siswami njengamanje ngikhuluma nawe bhuti wena othandana nomuntu oshadile Nkosi yami wena othema uyakukhehlelezwa fuka wathi ufuna isichitho sikhona phela sokunika ngoba nami yona into engiphila ngayo kodwa ngiyaku-advise njengamanje mntana sekhaya ungasifuni isichitho ngoba ungakuthandi lokukwenza awuphinde ufunde mnyama elandelayo verse 2 Vuka ulinde uqinise okuseleyo obekuzokufa ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kwaNkulunkulu wami futhi uverse 2 ufundeka kanje Vuka ulinde uqinise okuseleyo obekusazokufa Vuka ulinde inisokuseleyo bekusazokufa ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe angifumananga imisebenzi iphelelisiwe phambili kwababa uNkulunkulu awusuka madoda baba izwi lakho linamandla baba liyaphila baba liyamadoda liyasiqondisa ekuphileni baba wena mawusukhulumile umntwana wakho uyamkhetha kubangani baba bakhona Nkosi yomsasebelizwilizwi lithi iBhayibheli lakho Nkosi yamakhosi bathi sebelizwile bahlabeka Nkosi yomsaqeda basiyabaphenduka egameni lokuphila egameni laphakade bathe malikhulumiswe njengamanje kukhona bawavalile amafoni wabo Nkosi yomsa ngoba balizwile ukuthi lingenile qede laseliyasishayisona yebo Nkosi uNkulunkulu waphakade siyakhuleka ngalesikhathi wena umkhulu Nkosi yezulu wena Nkosi yomsa uyaphila baba ngalesikhathi ntambama ngikhuleka ukuphila kubantwana bakho baba ngikhuleka ukuphila Nkosi yomsa egameni lokuphila
abantwana bakho iqabeni imndeni uNkulunkulu waphakade mesiyongcwele egameni laphakade busisa Nkosi yaphakade busisa Jehova onomusa egameni lokuphila egameni laphakade baba uyaphila Nkosi yamakhosi baba wehlulwa lutho baba ngalesikhathi sicela Nkosi yomsingilo zakho sihambele kule mshade nenkinga sihambele Nkosi yomsa kulabantu abayiphatha imali kodwa imisebenzi yabo abayiboni moyo ingcele Nkosi yasezulwini ithembe lihle lamakhosi wena uphakeme uNkulunkulu waphakade Jehova nomusa simakade sezulu namanje Nkosi yomsa phinda ubakhole Nkosi hoyi osezulu uNkulunkulu waphakade siyabonga njengamanje sesizovala sesigijimela ukuthi nathi siyovala ngicela ungibhalele ungitshela ukuthi yini wena oyizwile khehlelezini bengifisa ukuthi siyenze ekseni enkonzweni emkhulekeni wethu wasa